uNkulunkulu akakulonda uphile uphushe uphumelele. Pastor uningi oba nofanele ukuthi siyacela ukuthi-ke yiba imember, yiba umuntu onikelayo kwi-channel, yiba umuntu osupport i-channel. Ufone kusoko 9 ka-5 ntambama kuphela, awungu-WhatsApp. Fona from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday asiyene enkonzweni. Biyela Ntuli, amen. Pastor Winning, ngicela ukubuza la, mina-ke ngiphuphe ngishaywa umamezala, ngabe kushona uphuphe ke shaya umamezala, yini umamezala? Umama ozala indoda yakho, umama ozala i-boyfriend yakho, umama ozala i-husband yakho, umama ozala intombi yakho, mamezala. Ubathini umkhwekazi, or indoda ithi umkhwekazi, kodwa umuntu esifazane uthi umamezala, umesho lo muntu lozala indodana ayiganile yena. Yebo, so naku-ke singakusho one, isikhathi esiningi uma ngenza uphupha umamezala, uphawu olubi uma ekushayela usho ukuthi ngenzeka lo muntu akaphiwe, uzokujikela akuvukele azame ukukukhaphela. Number 2, kuyenzeka futhi uma uphupha umamezala kube uphawu olubi uma ekushayela usho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa lo muntu mumbi, unonya futhi ingozi kakhulu, ugcwele inzondo, ngakho-ke uyakulwisa futhi uyakushaya ngemithi emibe namandla, ukuthi ngenzeka khona ichitho lo mithi akusebenzisela yona. 3, omunye angayibeka kanje, kuyenzeka ukuthi umamezala ngabe uphawu umekushayela ukuthi ngenzeka wena uyakhonjiswa kunomuntu ononya noyingozi, ozifihla ngomamezala okugadlayo. Abanye bayakwazi ukuthi uma niphambanisa aniphambanise ngemithi, yabona. Number 4, ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe umamezala ngabe uphawu olubi ekushaya olungasho ukuthi ngenzeka izidalwa noma-ke ithongo lakulo muzi aliwamukeli futhi liyakuchitha, ngakho-ke nizohlukana nalo muntu wakho ngokuhamba kwesikhathi. Abanye abantu uma bephiwa izidalwa zakulelo khaya, yabo, angabona eshawe lo mamezala noma abantu bakulelo khaya, kukho umuntu akafuneki le khaya. Siyabonga kakhulu besibheka lapho uphupho ushaywa umamezala, umaketala.